Yebo, njengoba kade ngisachazayo kanjalo ukuthi ikhwalithi enjani fanele uyithenge amakhandlela ukuze ungajahi ngokujaha ukuthi amakhandlela mabukhalile. Yabona-ke uma ngabe kukhala leli ikhandlela elele equality ade ngiveza, usungasho ukuthi ayi cha, isimo asimile kahle, asihambe kahle lento ade ngiyenza. Hhayi ukuthi ucomplain-a nti vele kukhala ikhandlela ebelizokhala ngisho kuthiwa uwini ilotho, kodwa liqhubeke likhale khona uzovuka ekuseni uwini ilotho kodwa uthole ukuthi lona belikhala ebusuku ukulikhanyisile ucele ngoba vele lidala lizokhala. So asibhekisise kahle kona amakhandlela ethu bese we must khipha iy'nqumo ngezinto kade sizenza. Bese ngingenele lana-ke kuwona-ke amakhandlela ukuthi lichaza ini liphi lichaza ini. Njenganeli mhlophe nje, ngiqale ngaleli mhlophe. Ikhandlela elimhlophe leli lichaza ukukhanya. Mawulikhanyisa lona usuke ucela ukukhanya, ufuthi ukhanyisela ney'dalwa zakho, ucela ukukhanya empilweni yakho nasey'ndleleni zakho nasey'ntweni nje ozenzayo nasempilweni general. Likucelela ukukhanya ey'ntweni zakho ey'ndleleni zakho. Sizoza ngoyelo lo. Uyelo lo uhlanganisa idlozi lakho, uzohlanganisa imimoya nje ekuwena ebhekene nawe ngqo. Uma ngithi uhlanganisa idlozi lakho, idlozi elibhekene nawe ngqo uyalihlanganisa. Uma ngikhuluma ngokuthi elibhekene nawe ngqo, ngingakhuluma mhlawumbe ukuthi umuntu onesithunywa, ngingakhuluma ukuthi umuntu khona lo gogo okugadile, khona lo mkhulu ofisa elithube nenkomo, khona lo munye umntwana ofisa ukuthi yena mhlambe wena uthole umsebenzi. Bonke labo bantu uzobahlangane kahle kuwena, imimoya yakhe ingaxabani. Sebenzisa uyelo, usebenzise ukuhlanganisa lona idlozi elibhekene nawe. Size la ku-red. U-red lo uyinkinga kakhulu, unamandla futhi obumnyama-ke u-red, unamandla ey'ntweni ezinhle, unamandla ey'ntweni masicala wonke, obumnyama owezinto ezinhle. Kungaba ukuthi mhlambe uyacupha, linamandla, liyakwazi futhi ukudlala indawo yempindamshayi, empindamshayi noma yephinde emumva, like umuntu methi wenza into icupheke leyo nto iphindele kuyena. Liyakwazi ukudlala leyo ndawo futhi lilwe nezitha zakho, yonke leyo nto. Liyakwazi futhi ukuthi libuyise okuhambile kuwena, noma ngabe yini ethathekile kuwena. Kungabe kwathathwa ingubo yakho uzelwe bethi ngabe mhlawumbe umuntu bezama ukuthatha, mhlawumbe uthathe amandla akho, noma yini ehambile. Njengoba abanye bazi liyasebenza, baye babona abanye belisebenzise ngisho kwezothando umuntu umeshiwe. So nje linalawo mandla lelo nokuthi lizame lenze ukubuyisa, ngasho lizame lenze ukubuyisa. Brown, nangu u-brown. Njengoba ngithi nangu u-brown, ngifuna ukuthi ngithi ukugxila mbijana kuwona. Khona abantu abathi u-brown awukho. Even kwamanye amadolobha ikhandlela leli-brown alikho, nali-ke likhona ikhandlela leli-brown, liya-exista ikhandlela leli-brown. Ikhandlela leli-brown linqanda izichitho, linqande izilwane. Uma ngithi ukunqanda, liyavimba izichitho, livimbe izilwane ey'suke zithunyelwa kuthina noma eziyimoya emibi nje, liyanqanda u-brown. Uyakwazi futhi ukuxhumanisa wena muntu onedlozi nedlozi lasemanzini. Uma uwumuntu vele onalo idlozi lasemanzini, uyasebenza futhi lapho ukuxhumanise nalo u-brown. Nangu-purple, okhokho laba, liyakwazi nokuqinisa umsebenzi oyisiphiwo kuwe, linyuse ne-spiritual gift sakho, wona u-purple. Bese kuzoba uphinki. Uphinki inhlanhla, abantwana abadlulayo bemsulwa nanye nabaphuphumayo.
besa eseswini zoma babo baphuphuma njalo, so limele ibonake eliphinki kanjalo futhi. Noma wenzela umntwana nje, noma umntwana ophilayo mhlambe kukhona umenzela kona noma umcelela kona, uyawufaka nawo pink, uyadingeka futhi kuyena. Ugoldi kanginawo-ke esandleni, kodwa nawo ngicela ukuthi ngikhulume ngawo ngoba ngichaza wona vele amakhandlela njengamanje. Ugoldi ukucela umnotho or ukucela umcebo, kanjengoba uma uphuphe into egoldi kusuke kuchaza khona into ekanjani. Kodwa phela kuyahlukana namaphupho ukuthi eza kanjani, angabe sethi umuntu wathi ubani kunje, kuyehluke nokuthi umuntu alenabo iphupho lakhe. Kodwa la ngoba ngisemakhandleleni njengamanje, ugoldi umele ukucela umcebo, umnotho. Ugreen nawo anguphethe esandleni, anginawo manje. Umele ogogo, uyakwazi ukukhuluma nabo, usebenzise wona ugreen uma ukhuluma nabo ogogo bakho. Bese kuthi ublue lo ukhuphula izinto zakho noma yini nje kwena uyikhuphule. Ingakho-ke kube kuhle ukuthi ube khona futhi noma wenza izinto zesithunywa, ngoba ukhuphula izinto nje eziyiphiwo zakho, ukhuphula izinto zakho neziboshiwe ziqaqeke. Umsebenzi wablue injalo-ke indaba.